We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ibhadi liyazi kubo kwalo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Kwake kwafona umngani wethu sihlezi siziphuzela wathi kade efonela indoda yakhe ifoni yabanjwa intombi ucela simphelezele aye khona. Lapho usanda kuteta ingane ayikahlanganisi nenyanga. Sithi-ke thina siyaphuza la akayovusa omunye umngani wethu ozenza umfana. Sithi akavuse yena ngoba wayethe akaphuzi ngalelo langa. Kusho ukuthi-ke wahamba wayomvusa wathi lo angeke yena ahambe nalegwala yedwa asize nathi. Senqabe-ke kumnandi vele la sikhona. Avele enze i-group chat-ke uGele asende wonke ama-message ayewasendelwa ile ntombazane imthuka. Isho ukuthi uyabanda, isho khona ukuthi akashushuzele ingane yona ishushuzela indoda. Le ntombazane-ke yaqala ukumthuka esakhulelwe. Hayi-ke nathi sibone lama message sivele sishiselwe sithi la siya khona. Umngani-ke lo ofetshelwayo usethathe umngani wethu lo ozenza indoda bayeza manje bazolanda thina. Vele-ke indlela eya kubo kababa wengane yakhe indlula khona la tavern. Befike-ke sidakwe simanzi nte. Asithembise futhi ukuthi masibuya kuyoxoshwa le ntombazane uzosithengela ibhodlela. Sihamba nje vele sinomfutho. Sibathathu-ke ebesiphuza babili bona so sesiyi-5-ke. Umfana-ke la kahlala khona uqashile. Sathi masifika khona kudlala iradio endlini ziyabuya kuyaxokozela nje umnyango uvuliwe kancane. Wangena kuqala-ke umngane akangqongqozi vele kunomsindo. Mayengena-ke afika aqonde kwiradio nansi indoda ilelwe zwi embedeni. La kuhleli intombi kamfana nomngani wayo, nomunye umfana wakhona la emqashweni. Kusho ukuthi-ke ufakelwe lo mfana. La mantombazane akuwona vele awala endaweni. UGeli nje ufike nomngani wakhe. Kuyaphuzwa-ke la. Mayacima-ke iradio lo avuse le ndoda yakhe, yabona umuntu mayedakwe elokhu esabela into engekho. Avele aphume-ke lo mfana wala emqashweni abashiye bodwa andlule abingelele la kuthina. Ngesikhathi ebhizi-ke evusa le ndoda igalele kuqala intombi kumngani wethu. Sezwa nje esethi ungishayelani. Athi-ke lo ufunani la ngoba indoda ayisakufuni. Ahleke kakhulu umngani wakhe sabe sesingenile. Masingena-ke sisho ngenduku asisabuzi lutho omunye udonsa owakhe siyabashaya hayi kancane. Siba u5-ke bona babili nabo-ke abazibekile phansi bayaphindisela. Hayi-ke idudulane la kuze kuwe iside lamp eyayikhanyisile kucime ugesi sekukhanyise iTV. Omunye uyakhala ngokuthi uyangiluma sithi nje sifuna negcine ngci ukuzohlupha umngani wethu indoda yakhe le. NoGeli-ke naye athi eyakhe ukhulelwe. Impi-ke yaze yaphumela emnyango kwaphuma nezinye iqashi. Akwazi-ke ukuphunyuka amantombazane abaleka. Nakhona aphuma ngokuhlukana ilele flat indoda yakhona. Sixoshwe-ke la emqashweni sekubizwe nomastende. Sithe nje sisahambe ibanga elincane akhale umngani wethu lo ozenza indoda athi uphelelwa amandla. Sithi hayi wena udinga ugologo. Athi hayi Bobolova angidlali. Simangale manje simbone esewa. Masimphuthuma ngizwe nje into ebandayo ezandleni. Ngithi abakhanyise hayibo umuntu ubomvu klebhu igazi. Izandla zami zona zinjani? Simeke eceleni sifonele iambulance sesiyatatazela manje.
Silinde-ke i-ambulensi la notshwala sebuvele badamuka egazini. Elokhu nje ethi umngane ayi angeke ingifice mina i-ambulensi ngiyabhentsha manje. Sihayize kakhulu hayibo mngane ungashoni ngeke ndoda vuka silokhu simunyakazisa. Ngapha siyafona-ke kulokhu kuthiwa ama-ambulensi asaphumile. Sahlala-ke lapho kusuka ngo-11 ebusuku kwaze kwashaya u2 ekuseni sigodolani kulowo mzuzu. Zathi maziyela ku3 wadedela umngane washona. Hawu saqala-ke sahayiza manje kweza abantu abanye babephuma ematshwaleni. Sekuyakhanya vele manje omunye aze-ke netshali amumboze. Angazi-ke abakubo bezwa ngobani ngoba thina asifonanga sabona nje sebefikile. Babuza-ke ukuthi kwenzakaleni sachaza. Bathi nje cha ingane yabo ivuswe yilo endlini ilele. Bathi kusho ukuthi ubeyombulalisa. Kwathina sinjani igazi kodwa akekho-ke owayelimele kuthina. Yafika-ke i-ambulensi ngesikade namaphoyisa kubizwe nemoto yezidumbu. Yawuthatha ngo6 umzimba kamngani. Sahamba-ke namaphoyisa thina sayobhalisa ama-statement. Sasho-ke ukuthi besiphelezele umngani wethu eye kubaba wengane yakhe. Safica lamantombazane afike asilwisa. Bebuze-ke ukuthi ubaba wengane ubekuphi sisho-ke ukuthi ubelele. Kubuzwe-ke ukuthi awaphi-ke amantombazane. Kwathina vele asiwazi. Sithathwe-ke siye kubaba wengane manje. Amadoda. Wafike wawaphika umfana amantombazane. Wathi ubeqala ukuwabona uhlangane nawo erenki ethi aphelelwe amateksi. Uyabona nje ukuthi lento isihlanganiswe manje bazwile ngokushona kukamngani wethu. Kucelwe-ke inamba yawo amantombazane ayikhiphe uma wengane. Yayingangeni-ke ifoni yangena ku-voicemail. Umfana asho-ke ukuthi akabonanga lutho ubelele yena. Yazi kwakungathi sizovuswa sisephusheni elibi. Iqashi-ke zasho ukuthi ithina ebesizohlasela amantombazane. Kwathiwa-ke ithina esibulalise umngani wethu. Lapho kufamily yakhe asazi nokuthi sizofike sithini siyobabhekelwa ubani. Lapho singomakhelwane sakhelene. Yabona uma wengane lo owamvusa wathi efika kubo nje bamutshela ukuthi kubo kamngani bathe akamungcwabe njengokumbulalisa kwakhe, bona nje bathi umthengele abantu. Wavele wabona-ke umngane ukuthi akabaleke endaweni. Into eyayenziwa ngomngcwabo wakhe, baletha isangoma sompedi into eyayihamba nqunu ingene egodini ichela, ikhuluma ingagqoke kwasani. Sasithi sizolandela sonke laphana kodwa-ke asikaze size sibe nankinga kuze kube imanje. Uma wengane-ke yena wahamba uNosiphelo akavakashi nhlobo. Ubaba wengane-ke unenye intombi eyamzalela 2 wezingane. Amantombazane-ke asazi ukuthi kwenzakalani ngawo sawagcina ngalelo langa. Imindeni yethu-ke nakubo kamngane ayikhulumisani kuze kube imanje. Ukulwa ngakugcina lapho empilweni yami. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.